I-kyphoscoliosis kusho ukukhuphuka kwenani lamaseli amhlophe egazini ku-cerebrospinal fluid. Uketshezi lwe-cerebrospinal lususwa ngokwenza ukubhoboza i-lumbar ngokuhlosha inalithi emhlane ophansi nokukhipha uketshezi bese kuthunyelwa ukuze kuhlaziywe. Ngokuvamile, amaseli amhlophe egazini akufanele adlule amaseli amahlanu nge-cubic millimeter noma microliter. Uma kunezicubu ezingaphezu kwezi-5, lokhu kubizwa ngokuthi i-cerebral kyphoscoliosis. Uma ziphakathi kwezi-5 kuya kwama-25 kubizwa ngokuthi kuncane. Phakathi kwama-25 kuya kwi-100 kubizwa ngokuthi kuphakathi nendawo, bese uma kudlula i-100 kubizwa ngokuthi kunzima kakhulu. Uma isibalo samangqamuzana singaphezu kwe-100, ngokuvamile kungenxa yezifo ezibangelwa amagciwane noma ngezinye izikhathi esifweni sofuba kuyaqabukela izifo ezibangelwa amagciwane. Uma iphakathi kwe-100 ne-100 futhi ingaphezu kwesi-5 isangajwayelekile. Kodwa kunezinye izifo eziningi ezingaba yimbangela yalokhu ngaphandle kokutheleleka kuphela. Kungaba yizifo eziyingozi emzimbeni wonke lapho zisakazekele khona ku-meninges. Lokhu kubizwa ngokuthi i-carcinomatous meningitis. Futhi ungaba nakho lokhu kwezinye izimo ze-autoimmune encephalitis futhi kungenzeka ezigulini ezine-stroke noma ngisho ne-multiple sclerosis noma ukuphazamiseka kokuqeda amandla. Ngakho-ke nakuba ukuphakama kwamaprotheni kuqhathaniswa ngokungafani nokuphakama kwamangqamuzana naphakathi kwezinye izimo. Ngakho-ke i-kyphoscoliosis isho ukuthi kunokwanda kwenani lamangqamuzana amhlophe egazi futhi cishe lilingana nokutheleleka noma isifo esibulalayo yilokho okudingeka sikucabangele.